Ngithi ngithande ukuthi nginibingelele ngiphinde futhi nginamukele khona la kuZimi Live. If ufuna ukuhlezi updated ngezinto ezenzeka khona la eMzansi, ungakhohlwa nje ukuthi usubscribe kule channel and phinde uclick ibell for ama notification. So kule video namhlanje ngizokhuluma indaba yakhe uNkunzi noSibungu. Izinto kumele uyilindele izokwenzeka between uNkunzi naye uSibungu. Kwaziwa ukuthi uNkunzi akasekho ke emhlabeni, udlulile emhlabeni. And uSibula akhona uyacelebrate ukuthi iqhinga lakhe lokuthi ebulale uNkunzi lisebenzile. Semasichecka ama-Teasers Uzalo ke izinto kumele silindele ezizokwenzeka kuleli viki. Semasibheka ukuthi hayi uSibungu uzongena ezicathulweni zakhe uNkunzi, uzobe phethe amabhizinisi akhe uNkunzi. Uzothi masihamba isikhathi uSibungu bazombamba ehleli office ebanjwa huye uNkunzi. Lapho uSibungu uzothuka impela ukuthi hayibo kanti uNkunzi akashonanga uqhamukaphi. So uzomangala uSibungu ukuthi hayibo uNkunzi uqhamukaphi kwenzakalani. Kodwa ke uNkunzi ngeke nabo ubufakazi ukuthi ngabe ngempela uyena uSibungu ade zama kumbulala. Uzobe semnyeka ke uNkunzi and uSibungu uzobe sefuna ukubaleka kwamasho kanti uzothi ufuna ukubaleka kuzobe sekulate uNkunzi uzobe semofarisha enye ideal yomsebenzi. So kuzothi makusenjalo umphakathi wamasho uzomangala ngendaba yakhe uSibungu ukuthi hayibo uNkunzi akafanga. And lapho uNkunzi uzobe sabhizi ke sabhekana nalomuntu ade efuna ukumbulala, uzobe sabhekana nesitha sakhe. uSibungu lapho ke impela uzobe tatazela engesuye uSibungu wesimaziyo, kodwa iproblem ukuthi uNkunzi uzobe embekela eduze kwakhe because uzobe sebenzisana naye uNkunzi. So ngizokubuyela ke namanye ama-teaser ngawo lapha na uSeptember ngu-update. Bengifuna nje ukusummarizela ngikutshele izinto ezizokwenzeka kuyo lenyanga August. Ngizokubuyela nama-teaser, ngizokubuyela nje ngiphathi kusasa ngu-update ahlahle uzoqhubeka istory sakho na sithini izinto kumele uyilindele khona phana kuZalo. Citha ungakhohlwa ke nje ukuthi like le video ngithi danke ngiyabonga.